Ngisho ukuthi ungachwayitheki lesinqumo ofuna ukusithatha. Ngoba uma wachwayitheka kawuzukungcwaba uGeja noNkazimulu. Kodwa ungcwaba wonke umuntu okhona la. Nami uqobo. Angicabanga ukuthi into eyifunayo le. Konke wrong uSbu. Usavele nje wangishintshela ngathi nje uhlukile. Hluke ngani manje uSbu? Usavele waba nje nenhliziyo encane. Yazi noma nginaye akakwazi ngisho nokungibuka engathi nje ngiyamcasula. Ulokuthi afana lezi nkulunkulu lezi ndaba. Bazokubulala laba. Yabona intombazane mangathi uyalithola ithuba lokuthi kubulale. Malifike usuku lokuthi kubulale. Ngeke sikuyeke Geja. Lungile ngasenze njalo. Ngivela ngabona sobanjwa ke la sabe mfethu. Ngiyabona ukuthi uzoyenza yonke le nto. Hey! Kathi. Wena sabathi. Ngikhombisa unyoko nyenze lapha. Hey, sheshisa. Sheshisa usahamba manje. Yini moto? Yini? Ngibizwa wena. Sulu. Ngithi ngibizwa uwe. Na. Vura sana. Vura sana. Bovo Pablo Maketa. Kosa sendleni sikhetha ukusehlisa.
Ngiyekele. Kwenze bovu mhlobo. Ukhala ngani amakade ekhala ngobisi? Ngicela umfonisa. Imali? Imali ngizokunika. Angiphethanga. Esi-12 ndoda. Ya, bengizokuhlupha if le nto bengekho important. Yebo. Kube lento ibibalulekile. Buzokhumbula ukuthi fanele ufike lapho uthi imali. Uyazi ngiyakusiza nawe uyangisiza. Iphi imali ndoda? Ngicela ungibhale edolweni ke, ngizokusetha. Kunzi. Ucabanga ukuthi ngihlala nesitolo sempesheni la. Iyangiholela izalukwazi namakhehla mina la. Uyangisiza nami ngiyakusiza. Ufuna imali ndoda. Ayazini. Ngizokugaya isijwevu sakho. Umuntu wami yebo. Angene ngiyathembisa ngizogaya isijwevu sakho. Kwenze bovu mhlobo. Nesikhathi sokudlala. Vaya. Ngenze njani ke manje? Asihamba. Shaya imoto manje. Shaya imoto. Ngantela cash. Okay. Stina, okay. Yamas. Ngimthole senje lapha phansi. Isekole ndoda mfethu. Awayisho lo. Cash. Kondisi buka. Uta general wenze njani general? Nazo. Uma seniva lungile. Asimlande. Cash. Phinda wena mfana maphinda umshaya ngale blues call. Hayi boza yami ngiyimashisa emzuzwanyana odlule. Hey man, phinda umshaya ngale blues call wena man. Yaze yafana lento le. Lo muntu lo usezokushaya ngomhlanje. Yazi.
Umazi ukuthi lo muntu sohle kahle ngisiba ngamabongo lo muntu. Uyabona uthi mina. Kunze Mhlongo. Siboshwe. Mother. Kumbule yazi. Uzohlala kanjani vele? Iqofi zenhliziyo lezi. Yazi mother. Yeah. Mawungekho. Akukhanye la ejele. Hayi kahle wena ubuthanda ukuzenza inkinga. Kube bengayona inkinga ngaba ngikho la. Lalela, konke ngikuphethele yona. Sone madoda. Kodwa uhluphelana, ngiyabonga kodwa. Ngakwenzela noma yini wena umuntu wami. Khona la shoda khona. Shoda ngani? Noma yini? Airtime. Kufuneka malini sithando? Cash. Silva. Hey, vuga dort. Hey, baba. Hey. Vuga dort. Jene. Bitte sagen Sie. Cash. Was los? Da ist Erscheinung mit gesehen. Cash, Boga, Cash. Saluto. Boga, Cash, Boga, Cash. Cash, Boga, Cash, Boga. Cuida, galera. Cash, Boga. Não, cuida. Ma, quando che usava da offensi, poi con Cash. Mulher. Cash, ma. Hey, vuga. Assim como eles têm. Passam bem. Cash. Uzoba grand boy. Safika esibhedlela leso. Safika esibhedlela Cash. hamba wena. Haw. Safika mfana. Safika esibhedlela boy. Yayihambe le moto man. Umshayeli hutha lo. Cash. Okay. Shaya moto lungi. Hlula la. يقتل لويس Jene. Asenzathu isikhathi eside kangaka. Awusho. Sophile isikheshi. Asijene ngitshayele ngeke ngikwazi ukuthi ngalahlekelwa isikheshi futhi manje. Hawu. Uzophila uCashman. Uyabona nje ukuthi ukuthini sijene khuluma. Labo dokotela bathi yasoleka ukuthi uCashman ngathi umuntu ubene asthma manje impapho zakhe bengeke esimeni esihle
kanti njengoba naye esedonsela ama-fumes kangaka bagcine bemfaka life support lapha. Okwamanje nazi asazi ukuthi kwenzakalani, kodwa sesiyolinda-ke sibone. Yabona Sitshele ngiyakuzwa uyakhuluma kodwa awangiphenduli. Uzophila yini uScashman noma cha? Mahloni. Asazi Mahloni. Hey, bathi njengoba esho uGeneral ukuthi bathi isimo sakhe lo muntu besibucayi. So fanele sihlale nje ethembeni ukuthi uzoba right. yabona mina ngihamba mama. Yakubona wonke. Kodwa njengamanje ayikho into enginyamisa njengalento ngihlezi ngisho yona yonke imizi yethu. Bantu bangahlali khona bavakashelana. Ufunani lo la endlini manje? Ngoba manje sekumele silakane Tshele. Ehlisa umoya. Semashila. Kahle mina ngisamuza namanje. Kwenziwa kanjani ke mase kunje? Mbuzo omuhle loyo. Wenzakala la. Azimulo. Nalomgodi wakhe abenzela. Kahle wena nje abantu bebethi bayasicisha ngithi ayiboloda. Asuke bathola i-information ukuthi thina besihleleni base basheshe bagadla kuqala. Yenzakala kanjani le nto? Yazi kahle ngitshela iqiniso nami yona into esengifisa ukuyazi leyo ngoba phela njengoba siseli sonke la ngoba phela khona la kule ndlu le wena wedwa umuntu owaziyo ukuthi thina esiplaneni ngalabafana la. Hayi, angaze ngithi kufule. Ngiqinisile. Angaze ngithi sholo ukuthi wena uzange nje uyithola uphahluka. Angaze. Angaze. Uyabona ukunzi nonkazimulo lokho ngabagcina ngalela langa. Angiphindanga ngababona. Kumele ngikholwa kulokho. Nime kancane ngale Stephen isibangayo manje. Yasifanele ngabe siyaplana la, hayi le nonsense enyenzayo. Khana zongicasula ngini. Awukhambani Mpoza yami? Kusathuna namanje. Kanti-ke Mpoza yami umqondo khona lo. Ngiyazi uyabona usula ngaphakathi uba njalo. Mpoza yami uyabona usafika la. Kutshela Mpoza yami nabantu bayakuvakashela labo. Bakuphathela amakhana nafisa, bakuphathele wena kawuli, bagaye imali, bagaye izinto ezigrand. Mpoza yami kithi mawuqathina, hayi bakuphathela into ebhenywayo. Yabo, bakunikeza uthando labantu laba bakukhathalele. Indaba nje umthetho wakho wena awubuswa wena. Awuzwe emahleleni ukuthi leyo foni lokukhala la siyangisanganisa mina manje. Kahle General ifuna lo muntu ibangesicefe manje. Kusho kona ukuthi ifoni ibalekile ke leyo. Indaba engayazi le. Phendula. Hayi. Ngicabanga ukuthi ukunzi kahle. Uyabona abantu basejele bafuna ngezinto ezahlukahlukene. Kanti futhi banokufanele ngezikhathi angeyizo. Ngakho ukuthi kokusiza ukuthi uyiphendule. Ngizothini mina mbuzo? Angithi uzowazi bese uyiphendulile. Phandle uma ukuthi wena
Uyasaba ukuthi yena uzothini njengamanje. Akunjalo. Kanti-ke nathi ngasisiza. Sisheshe sazi ukuthi le mgodi uyicashe kahle kahle. Mhlawumbe futhi angakhuluma into esingafuna ukuyizwa. Kahle kahle. Le call. I-trap. Akumele ngiyibambe. Qonda ukuthi lolu ucingo lolu ilona ongasilahlekisa ngomkhondo obalulekile. Akudingakala ukuthi ngibambe. Ngaphandle phela mawukuthi wena khona into oyaziyo esingayazi thina. Ngoba wena kulezi insuku avunyakazisa kwenkalankala edlala ngaba nangaba. Angisiyi inkalankala mina. Ngiyazazi kahle ukuthi ngimephi. Asazi phela. Alo mhlambe wena uzama ukudayisa. Endlela udayise ngayo inkunzi. Angisoze. Akudayisa mina. Ngiyohleze ngithembekile kuwe. Kuwe kuphela futhi. Hayi. Sasiyofela ethembeni. Uyabona manje ngeke nisayenza lutho ukuthi Khona ukushaya amanzi. Abantu abawu-3. Incingo zabo zivaliwe uGeja, uNkazumulo noMvikeleni. Wena ongazange usigcine isithembiso sakho. Kodwa manje lento ujika ngami engathi mina umuntu omubi. Ngenze njani ke? Ngizenza into engeyona ke manje. Hayi, kahle bo. Ngisho mlama doda ngiyedwa